Abantu abansundu besilisa basilimaza obaba bethu basifaka into ekuthiwa indoda, bangasifaka umuntwana kaNkulunkulu. Kunomehluko phakathi kwendoda yesiZulu nendoda yomXhosa noma yesiSwati noma yesiNdebele noma yaniyani nomuntwana kaNkulunkulu. Njengoba kakhulu kulesikhathi esikhuluma ngaso ngifocuse kakhulu entweni eziningi ezithinta abagcotshwa noma umgcotshwa. Uma uyindoda kaNkulunkulu awuphathi umuzi ngobuzulu. Ngokuthi mina ngumXhosa uphatha njengomntwana kaNkulunkulu. General abantu besilisa bonke bathi mina mangambamba ngeke ngimxolele, kodwa thina sibanjwa noma ika5. Osho umntwana kaNkulunkulu bungena ngegender, kuthina bungeni ngokwempilo kaNkulunkulu. Kwabesifazane fana umoya ongcwele abasize bahile. Abesilisa bafuna ukuhila ngapha bona bathi hlanga mbamba nje. Kodwa laba abanjwa kakhulu baze abanye bathola izingane ngaphandle beshadile. Sibuye size la. Zibuye lo muntu wesifazane azu welcome axolo. Enze abafundisi abaningi nomama befundisa bashone early after divorce, bangophila u10 years after divorce. Ukuthi obushade naye igama lakho ulibulele. Thina amabandla amaningi umuntu umpropose esontweni uhambe emission bese uyamthatha bomngakho ungamazi nokumazi. Abefundisi beage yethu nabezemva kwethu abazwani nomama abadala. Hey madam, kwenziwa yini vele? Kunaloko bahlele emagroupeni awo lawa omama befundisa abaningi bahlele kulama group agcwele amakhosikazi namabandla angayiphambili. Negap balulekana bodwa yiko mabebuye ezindlini bonke baduma idivorce, baduma ukuthatha amafoni amadoda, bakhetha ukulala kulela kamela, indoda ilele ngapha kule kamela. Bakhetha ukuthi mabeza Sunday bangakhuluma iziphuma inkonzo. Badanse makusakhonza abazalwane mase kusuma wena ezomfundisi waleli bandla a switch off men engane vela donsi ibela incelisa ubuka.